Lamazwi ngiwapha wena njengomfowethu Theophilo. Ungavumi ukubadliwe izinyoni zezulu ngoba ngwalo bengikhala. Funa zindize nawo ekugcineni ziwehlise seyimvula yezinyembezi kwisizukulwane esizayo. Angisusi lutho futhi angengezi lutho kwincwadi yomphostoli uLuka 1 kusuka kwivesi lokuqala lapho ethi khona, njengokuba abaningi sebezamile ukulanda ngokuhlelekile ngalezo indaba ezigcwaliseke phakathi kwenu, njengalokho basinika zona labo ababekhona kwasekuqaleni bezibonela ngamehlo beyizikhonzi zezwi. Kwase ngazuthi kuhle nakumina lokhu ngizihlolisisile zonke izinto kusukela ekuqaleni ukuba ngikulobele ngokulandelana kwazo, Theophilo odumileyo, ukuze wazi uqiniseka kwalezo zindaba ozifundisiweyo. Ngesikhathi abangibuka ngeso lenyama bengichaza ngolibo nesizukulwane somndeni wami wenyama, abakumoya bangibiza ngomphostoli, okungumoya engawemukela uza ngababili abavuma ukuba isandla othi umbhalo singesomphostoli ophilayo afinyelela ngaso kimi ukungemukelisa leli vangeli engimi ngifakaza ngalo nakalokho. Mina-ke ngizibiza ngongasekugcineni kwabafumana umusa, kangenasekuvalwa ngophulwa esizukulwaneni esasibhubha. Nami lokhu kuwubufakazi bokulandelana kwezinto, the logical sequence, kusukela ngemukela ivangeli labapostoli ababethunywa ukuba balinde eGalile. Ngokudalwa enyameni nginenkani futhi ngihlolisisa konke engikwemukelayo ukuba kube yiqiniso engizosebenza ngalo. Ngenza njalo nangevangeli engangishunyayezwa lona. Ngalihlola, ngalipenapena, ngiqhathanisa. Kakhulu lokhu ngakwenza phezu kwamazwi esambulo 2 verse 2 abiza ukuhlola abazibiza ngokuthi bangabapostoli bebe bengesibo, ngoba ubuphostoli akusilo nje ibandla kodwa inkambo. Emva kokuhlolisisa ngabemukela, bangiholela ehholo lokulinda ngendumiso lapho bonke ababethola ithuba babengiphendula embuzweni wami othi buyini ubuphostoli futhi sibehlukanisa kanjani kwezinye inkolo. Bathi laba abangibizayo, okokuqala ubuphostoli bungumoya kaNkulunkulu ehle ezulwini, akhe phakathi kwenyama yesizukulwane noma yendodana yesizwe asekuzwile ukukhala kwaso beseza ngayo leyo nyama ukuzosikhulula leso sizwe. Osheshayo ukukhumbula usiyabona ukuthi kungani uJesu ebizwa ngomphostoli omkhulu njengokuba kubhaliwe encwadini yamaHebheru 3 verse 1. uJesu inyama yokuqala eyasetshenziswa ukuthethelela okhokho bakhe aba-144,000 ababefe balahlwa. uJesu akazange avuke nomhlaba wonke njengoba iningi lethu lifuna ukukholwa yilokho, kodwa wavuka kuphela nalabo iDNA yabo eyatholakala egazini lakhe. Lokhu ngizokuveza mhlawumbe ngezansi masiqhubeka. uJesu umqali wendlela ayibiza ngeqiniso okufanele abayilandelayo lendlela bahambe ngalo. Ubuphostoli buphelelisiwe kuJesu Kristu. Uma beqhubeka laba abangibizayo bathi ubuphostoli buyisivumelwano esisha emva kokwehluleka kwesidala ukuhlanganisa abafileyo nabaphilayo. Bathi njengalokhu isono senziwe enyameni, kanjalo nalapho sithethelelwe enyameni. Ngakho njengoba igazi, iDNA, kuyilo esihlonza ngalo ubuhlobo, yilo futhi uNkulunkulu asebenza ngalo ukutrace abafileyo kwabaphilayo. Isambulo 7 verse 4 kuya ku-8 sihlonza aba-144,000 engikhulume ngabo ngenhla njengabendlu yesende lika-Israyeli owukhokho omkhulu kaJesu. Nakhona hayi bonke, kodwa bachazwayo ukuthi bangabanjani. Ngakho-ke uma icebo likaNkulunkulu liwukuthi kuthethelelwe wonke umuntu, kwadingeka abazovuma besaphila enyameni
ukuba babe isizukulwane esizokwemukela lo moya wangena kuJesu, ukuze nabo i-DNA etholakala kwelabo igazi ithethelele labo ababelwe kubo. Abawulibo lwami bahlolwa, batholwe, bathethelelwe emzimbeni wami okufanele nginikele ngawo ukuze uhluphekele kwaphezulu, bese uvuzwa ngokuvusa kwabakithi ababelwe egazini lami. Lokhu nami-ke kungenza umpostoli ngokwesivumo nangenkambo. Ithi le genge yangibizayo, ubupostoli buyinkambo uJehova uNkulunkulu afeza ngayo incazelo yakhe lapho ezethula kumkhululi wokuqala uMose encwadini ka-Exodus 34 verse 6 kuya ku-8 la athi khona, unguJehova uNkulunkulu ogcwele isihe, onomusa, ophuza ukuthukuthela, novame ubumnene neqiniso, ogcinela abayizinkulungwane umusa, othethelela ububi neziphambeko nezono, ongayi ukuyekelela onecala, ehambela ububi bawoyise kubantwana nakubantwana babantwana, kwabesizukulwane sesithathu nesesine. Lolu uthando lukaNkulunkulu ngomuntu luphelelisiwe kwinkambo yobupostoli ebiza abantwana ukuba beze bezothethelelwa izono zabo, ngoba uNkulunkulu womusa unecebo elingaphezu nje kokuthethelela bona kuphela, kodwa nalabo ababizwa ngabo ngokolibofuzo, DNA. Le ncazelo yangenza ngasondela, ngafike ngaguqa phambi kwalowo wayengumpostoli. Ngicela ukuba avalele le ncazelo ekhanda, iphile njengeqiniso elangikhulula ngama ngalo kuze kube namhlanje. Ngezipho zikaMoya oNgcwele ngabezwa abavuswe ngami bezibongela ngokungena ehholo labangcwele. Okwalandela lapho kwase kuwukuhlola inkambo yabapostoli ngokwezinhliziyo nangekwemiqondo. Ngokwezinhliziyo-ke ngabathola bethandana ngokungazenzisi, engekho kubo ojaha ukuyongena ehholo lokudumisa engazange aqinisekise ukuthi ungena nomfowabo emoyeni. Babehambelana, begqugquzelana, bebabaza inhlanhle behlele yokuba babuthelwe kuleli hholo elibafihla ekufeni. Ngesikhathi esimisiwe babengena sebewumshungu ehholo, bafike balinde ngendumiso yokuhuba nokuxhawulana bethandana. Babekhathazeka uma bebona umfowabo esala endleleni, baye kuye bamkhumbuze bephangelana ukuchaza uthando abathandwe ngalo. Babekhathazeka uma bengaphelele, babebubula kabuhlungu uma bezibona bencinzeka. Ngokwemqondo ngabathola beqoqela ndawonye njengezinyoni, omunye nomunye wayesebenzisa akutholile ukwakha isidleke esisodwa kuso ababezokhulisela amalunga amasha ababewazuzela uNkulunkulu. Babesivikela lesi sidleke ukuba singabhidliki sihlekwe ngabantu kuwe namaphupha angakaqini ohambweni lobupostoli. Babazi ukuthi isitha sevangeli akusiyena umuntu, kodwa umoya ongena kumuntu umsebenzisa ukuxova ivangeli. Ngakho babengenasitha esiwumuntu, babehlala ngokukhuleka beshaya umoya ohlasela abantwana bakaNkulunkulu ufuna ukubenza abantu. Lena inkonzo engangena kuyo ngomoya ngayithanda ngenhliziyo yami yonke. Yangithokozisa emoyeni wami, ngiqinisekile ngayo kuze kube kalokhu. Lena inkonzo engayikhulekela ngokungaphezi ukuba ingasuki kimi nabo bonke labo engabizwa nabo, ngoba bayizulu kimi elingilethela uNkulunkulu, ngimbone ngamehlo enyama, ngimthinte ngezandla zenyama, ngimuzwe ngendlebe yenyama. Namanje ngisakhuleka ngimile ukuba le nkonzo yabapostoli ingayilahli le ncazelo, ngoba yiyo mina eyinsindiso kimi. Anginanyama engiyilandelayo, anginampostoli othile, angina-Apollo, angina-Pawuli. Ngakho ngiyasigwema isinkwa esingikhipha kulo mpostoli singifake kuloyaya. Munye umpostoli, linye ihholo, inye inkonzo.
Njengabantu abasha balenkonzo, sihlalelwe umsebenzi wokudefine ikusasa lehholo nenkonzo esifuna ukushiya abantwana bethu enyameni bekulo. Siyobuzwa uma sitholakala sisesenta noma empondweni zempi eyehlukanisayo. Bekufanele kugcine ngentsha endala ukwehlukana. Singabantu abasha balesi sikhathi. SingoDavide noTimothewu banamhlanje. Akube buhlungu kithi ukwehlukana. Singathokozi ngokuba ngcono nokubona abakwethu beronke. Uma kukhona esicabanga ukuthi baronke, asiye kubo ngothando, sibafanise nathi ehholo elilodwa. Kusifanele ukukhaba ngazo zombili noma isiphi isinkwa okanye ivangeli elenza ngehlukanisa iy'nceku ngisebenzisa inyama. Noma ngabe igqoke uthayo njani, inceke engibizele ehholo layo ibize lo mfowabo ngelingesilo, ingumphiki Kristu esivuma ukuthi umpostoli wethu omkhulu. Ngivala ngamazwi-ke engiqale ngawo. La mazwi ngiwapha wena njengomfowethu Theophile. Ungavumi ukuba adliwe izinyoni zezulu ngoba ngiwalo bengikhala. Funa zindize nawo ekugcineni ziwehlise eseyimvula yezinyembezi kwisizukulwane esizayo. Awufuni ukuba lokhu ubuzwe kuwe. Ngiyakuthanda ngani yakwethu. Enkosi.